sakha umuntu uNkulunkulu semsebenzini siluhlanga olusha olukhishiwe emandleni obumnyama, the new race of the redeemed from the power of darkness. Hashem is at work building a person. Ngifuna ukukhombisa namhlanje ukuthi uHashem ukhuluma kanjani ngomuntu one-faith kuye. I-faith inama-characteristics kwayona. uHashem uyazambula kimina ngendlela eyisimangaliso. That's why I'm sharing this with you ukuze nawe ulazi iqiniso. Because the truth, it's what will give you eternal life. Ngibheka la uHashem uNkulunkulu ekhuluma nomprofeti uYeshaya. Ngizoloke ngitolika because you might not know who is this prophet Yeshaya Isaiah, which is totally wrong. It's a pseudonym name, a name that is concealing the really name. Laba basentla ama-Europeans afaka amagama abo nje abathandwa yibo. Ngithatha kulama verse lawo angithintayo. Uthi ngifunda kwiTanakh, ngifunda nge-holy language. Uthi, but you, Israeli, at Avdi, usho ukuthi servant, my servant, Yaakov, whom I have chosen, the Zera Avraham Ohavi, usho ukuthi the seed of Avraham. NgesiNgisi kuthiwa my friend, kodwa the truth, my friend uHashem akaze abe umngani nomuntu osenyameni. Uthi Avraham Ohavi, batolika Ohavi bathi friend, kanti kusho ukuthi the one who loves me or the one I love. But ngifuna ukufocusa kuloku ukuthi the one whom I love or the one who loves me. Usho uAvraham, kusho Hashem kuAvraham. Usho lani uHashem kuAvraham kuthi Ohavi. Ulibambe lelo gama Ohavi balitolika wrong, but friend, alisho friend. It's deeper than a friend. It's the one who loves me and or the one I love. Kusho Hashem. Hashem ngeke azathi umuntu oyinyama. uHashem athatha human traits ayibeke kuyena azenze inyama naye ngeke azakwenza lokhu uHashem. Instead is calling us to walk in the spirit, to set our minds on the things of the spirit. Usholani uHashem kuAvraham uthi Ohavi? Ingoba ubone ama-characteristics of faith. Uma uthi une-faith kuHashem, unalama characteristics, unalezi mpawu. Number 1, you love uHashem. Number 2, you obey uHashem. Ngeke u-obey umuntu ongamthandi. Ngeke umthande umuntu ungam-obey. Number 3, you trust Hashem. Into enza ukuthi umuntu umethembe ingoba umthanda. Number 4, after trusting, you believe in Hashem, especially in thy word, and you also believe ekusebenzeni kwa Hashem. These 4 things are my characteristics of faith. Uma ungenako lokhu, awunaye ufaith kuHashem. Ngikhuluma ngofaith kuHashem, angikhulumi ngowakho ufaith wonke umuntu une-level of faith. Ama-level of faith ethu ahlukene from one person to another. Omunye uyabelieve ukuthi end of this year uzobe sethenga umuzi. Faith ye-level yakho. Omunye akanayo i-level yaloko. Une-level elinganene ukuthi by this year ngizobe ngisavile 1,000 estokfeleni ngikwazi ukuthenga ukudla nakuphela unyaka. Ama-level of faith. Omunye ubelieve une-faith ukuthi uzoba nemoto. Omunye une-faith ukuthi uzohamba ngeplane. That's why ilona lo ukhula ngenkolo ngokukholwa kwakhe. Now uAvraham ukhombise lezi mpawu kuHashem
siyalwazi udaba luka-Abraham noHashem basuka kuphi, Ur ehamba naye eHaran, ehamba naye eKenani, emthembisa ukuthi uzothola umntwana, bamthola umntwana uYisihak. Wamthembisa ukuthi uzombusisa ngezizwe, uzoba ubaba wezizwe nezizwe. Nangempela kwenzeka lokho, noma okunye kwenzeke engasekho. Kepha this time kuYeshaya uthi uHashem kuYeshaya uthi uAbraham ukhuluma nganini? Ukhuluma ngesikhathi uAbraham evuma ukwenza umnikelo ngendodana yakhe uYisihak. Ilapho eMount Moriah, ilapho entabeni ingelosi yehla yamisa. Yathi sengibonile, uHashem uthi sengibonile ukuthi ngempela wena you love me. Ngaloko nami I love you. Kusho ukuthi mina nawe sesiyathandana. I love you Abraham and you love me. Ukhombisa izimpawu zokungithemba, ukhombisa izimpawu zokungithanda, ukhombisa izimpawu zokungilalela, ukhombisa izimpawu zokungikholwa, zokungethemba. These four characteristics are my characteristics of faith. Ungathi une faith kuHashem kodwa ungamlaleli, ungamthandi. Abanye bathi ngiyamthanda uHashem, uNkulunkulu wami ngiyamthanda, ungenzela ukuthi nokuthi, kodwa isimanga umlaleli uma sekhuluma. Okunye futhi, you don't trust Hashem. You don't even believe ezwini lakhe. So it is important. You miss one characteristic, you are gone. There's no faith. You don't have faith. You are faithless. Even though Hashem can remain faithful kuwena, kepha wena ukhombise kuba faithless kuHashem, ngokungamthandi, ngokungamlaleli, ngokungamethembi, and you don't even believe kuyena. So I wanted to share these things because they're very important. Ucorrecta also i-language yabelungu aba-interpreta ngayo iTanakh to English, batwista amagama bathi friend, kanti akuyena ufriend ohavi, usho ukuthi lo engimthandayo nongithandayo, nokhombisile ukuthi uyangithanda. Ngempela I can now say uyangithanda Abraham, not now I can say you are my friend. Neyingoma eziculwayo ungabusayicula ingoma usuyalazi, ungabusacula ingoma ukuthi uNkulunkulu umngani wakho. uNkulunkulu ngeke abe umngani wakho, ngeke abe udedi wakho, ngeke abe ubaba wakho. Uyangizwa? Ngeke ubize umuntu othi you come to me in spirit and in truth. So uma uhamba noHashem uhamba in spirit. You set your mind on the things of the spirit. Ngoba umoya wakhe uRuach Hashem usukuwe, umoya kaHashem usungene kuwena. So this is what I wanted to share with you. uHashem akubusise. Amen, amen, amen.